Hayi bobhuti. Yinto ecinga ngamafidodo. Hayi ngama-subscribers bafethu. Mana ngoza. Mani, wena cameraman usubscribe-ile. Awusasubscribe ngani wena? Usubscribe. Yeah. Ayiwaphupha mfana. So washa umfana omncane kanje ezikhothisa amasembu phambi kwengane esikoleni. Hayi, ayiwaphupha nkabe yami. Uphuphile. Wena uphuphile. Imake. Wena nje ngakushaya nje umanzini. Ho mina ngishaya umanzini. Mina ngeke ngishaya umanzini mina. Ngeke yabo ngeke nje mina ngishaya. Okay. Not like umanzini mfethu ngeke ngishaya ngoba eyigwala. Ukuthi nje ngeke ngishaye. Mina nomanzini ngeke silo. Somani uyasho nje. Not like mhlambe ngeke ngishaye ngoba uyicasha kodwa ngeke nje mina ngishaya umanzini hawu ngabe se lento demo ngithi ngiyichaza demo ngibheda kakhulu yazi ngeke ngishaya umanzini yabo mina ngeke ngimshaya umanzini ngeke ngishaye mina ngeshane Manzini. Hamba usuke mfethu hamba bafo. Safuna ukugqoka ijezi lapha yabo ngibuya manje. Samash. All right mfethu. Ekuhamba boy. Hayi ngihamba kahle mfethu. Ayaphila. Angimazi umtithu yapha mfethu. Okay. Hey kuyashisa man eh. Ngiyashisa. Kuyashisa. Mfethu. Asikhonto engahlali kahle la ishow mafidodo. Utheni manje loyo? Uthe wena ngakushaya. Yashaya mina. Ayikho ke lonto le. Kodwa ke akakushongo lokho. Utheni? Cha ngisho ukuthi uthini. Ayibona intombi yakho le. Le. He. Lethu Ilala namashangani. Hawu. La namashangani. Azilale namashangani. Yalala nayo. Umafidodo. Cabanga ufike ethi uzokushaya phinde lala nentombi yakho. Ngeke kubone lokho ulala nentombi yami futhi ejike futhi elale nonanguza. Ididi ke. Yazi mina neplan. Ithini iplan baba? Vele umshaye. Vele into engizoyenza lapha mina ugwaba inyama ngesha esha amabhebhezini. Uyangazi nje. Uma efika nje la ngiyamshaya. Woza nawe. Yabo ngokungibhushile. Sakhuluma lutho. Woza. Ajwayela. Wena uthi intombi eminjani wena? Ngeke ungibulale. Woza nawe. Shaya. Homa tu. Wena engafi. Ngenze njani ngalamuli? Hawu. Shaba. Shami. Hamba. Ajwayela. Uyayithola? Ba. Sirolazi ba. Angazi. Bamba la. Nami ngasimpela kodwa. Imali madoda. Sumani. Hayi mafidodo. Hawu kuzokushaya. Manze, Usilamlelana. Usilamlelana. Amadoda. Asam. Ule kanjani? Wenzakala la? Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the World War 2K. Grant you 3 wishes that last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that Hawu. Mina ngikwazi lokho. Bakhona abantu sebaxolisa into engekho kanjena. Ayikho phela into le bagula lapha. Incane kanjena. Ayazolo kwabanye bahlanya bafethu. Ayikho le.
Wena nje ngitshothi mina nawe singaxaniswa yini into encane kanje. Hayi lusa ayikho phela. Ha uyazi. Speaking of izinto ezincane. Into ezincane. Uyakhumbula kuyile event le kalofana lo ubandile lapha. Yeah, kwi-event. Phela kwenzeka iphutha. Iphutha. Iphutha ngagcine ngithola sengiphe kwentombi yakho. Ushaya mina? Cha wena. Ya wena. Swalunga la. Ushaya mina? Cha wena. Ushaya mina. Ngazi mina. Uya ngasuku woza lapha nami. Ushaya mina. Amba. Woza la. Ya wena. Ushaya mina. Ha. Ushaya ngesitini. Ngithola mkhulu. Ushaya ngesitini. Ngithola. Are you recording, bro? That's why I am recording. Okay, my name is Siamanzini and I'm here with Dengwenyazi, okay. Yazi ndofethu, igama lami Siamanzini kodwa ngiyabona Esther noSasisi Siamanzini ku TikTok, Siamanzini ku Facebook, Siamanzini everywhere. Uma ufuna 072 Hayi bofuthi. Yini ecinga ngama-50 Ama subscribers bafethu. Man, wena cameraman subscribe. Yini? Subscribe.